Awu ngicela mfethu ukuthi ngingakwazi ungikhulumisa nawe uRelato ngikhulume naye. Cha, ngifuna siqale sikhulume sobabili before ukhulume noRelato. Usitshele ukuthi njengoba wenza lento le yini inhloso, ubhekephi naye? Kahle mfethu, engingakubeka mfethu kuwe ukuthi lento ngizozama ukuthi ngiyilungise njengoba ngangithembisile nakuyena uRelato ukuthi ngizozama ukuthi ngiyilungise. Yebo kona okungabi ukuthi ingane ihambe ekhaya. Akuyona into efanele ukuthi ngabe seyenzekile naseminyakeni enayo ngenxa kodwa yesimo sokuthi uyazi nawe njengendoda akulula ukuthi uhambe uyoveza ingane yentombi ngalula ngale. Inde kube ukuthi naye futhi umama yebo ngiyavuma ngiyamthanda nawe uRelato ngiyavuma ngiyamthanda. Angiyimisele futhi ngokuthi ngimdlena nengane kodwa kuwukuthi isimo esikhona njengamanje akukho lula ngale ndlela mhlambe wena ochazeleka ngayo nangendlela yena afisa ngayo ukuthi kwenzeke yonke lento le. So ngamanye amazwi wena ingane kaLerato akakusukeli unayo ingane naye uyayazi? Ya ngiyayazi ngeke phela hawe yakwethu ngeke ngingayazi ingane yethu umashane lo yana uZulu uzokuzela eyakwethu leya insizwa leyana. Okay, ngicela ngibambele kanjalo nje kancane mfethu, kancane nje kancane. Okay mfethu, okay. Bambele kanjalo sibone ukuthi angazi mama Phumulo. Uzikode. Uyenza lapho. Angikho. Ngeke thina phela ikhona zikode nawe uyavuma zikode. Hawu mama. Hayibo Mshimane. Hawu. Mshimane ngizangenza njani? Manje nenze njani lapho manje manje? Wenze njani manje lapho? Ukwazi ukufebela for wonke ufihlele ingane. Uyivalelani manje phone? Uwabaleka ke umyeni wakho kodwa ubalekela indaba zakhe indoda enjani? Indoda enjani inkinga zayo iyoniphonthe emjolweni. Indawo futhi inkinga zomndeni le. Ilento kade ngithi ngifuna siyikhulume ukuthi ubhodi usedrophile la iphone but bengifuna sikhulume njengoba umuzwe eyivumela yena ukuthi uyayazi le ntombazana but wathi nginikeze ithuba ukhulume naye la uLerato. So manje ibhadi lambo ayingilingiwe uyazi isilingo lesi. Isilingo lesi. Angiyazi unyoko wena. Angiyazi unyoko. Angibizwa unyoko. Ngiyaxolisa ukuthi ngithi uma uphila uthi nyoko futhi. Unazi bakwakho ukumbiza unyoko nje. Ngiyaxolisa Maphumulo kakhulu ukuthi nje ngiyacela ngokukhulu ukuzithoba. Ngiyacela nje ukuthi ingane nje ukuthi ngiyathele nje emagcekeni akho ukuthi ingane yami ikwazi ukuthi ibe nekusasa eliqhakazile futhi kodwa amadlozi akubo. Ngiyazi ukuthi bengiqhakazela amasimo. Wawakha ingane nomuntu oshadile waseseqhakazela loba kuphi lapho. Njengoba uqhuba umjolo olawo ilazo sisakhona impepha amanje lokubala somjolo so hayi kwami. Ukuthi nje wayeshilo ukuthi uzothatha umfazi wesibili engingefika ngazi. Ngiyangena kona nonini. Ngiyaxolisa. Abantu nemthetho konke usole ukuthi indluwazi. Ngiyaxolisa futhi Maphumulo kodwa ke ngokukhulu ukuzithoba ngiyacela. Noma ke ngiseyena kumfazi wesibili ukuthi wamkela ingane yami nje kuphela. Ngiyazi manje lento ngiyenzile ayikho right kodwa ke bese ngiphoqwa isimo nami sokwenzela ukuthi ingane ikwazi ukunyathela amagcikeni. Ngithele noMaphumulo nezingane zethu akho manje bezongena kuthi yithe ubani wena wakabantu umuntu besishade uyazi akatshela umuntu igama lami manginguRelato Tegobe izwa nje nomsuku sukalelisa uzothatha abadala abadla esemini uzozala utsheliwe ukuthi dolishadi uzozala ubucabanga ngempela akuyimini oyemyenini wakho angena unyoko Mama Phumulo ngisasho kuyimina oyemyenini wakho yena oze kumina futhi ngendlela wangichazela ngayo wayengasho ukuthi nijabulile emshadweni ngangaboni kunjalo mina ingako ngafaka ngangena phakathi wase ngitshela ukuthi uyafuna futhi umfazi wesibili base ngibona nami ukuthi ivele ungiphathe kahle ubaba uyangithanda uyabona ke into ozoyenza lapho la uhleli khona lana ayathela khona lengane iyona lo sokhona impepho angisitangani ninganisake indawo futhi nesent okuthiwa kwenda lo ngane noma uMaphumulo ushadile ikhade lokuhlakini umyeni wami loyo icela uphume nje kumina uphume empilweni yami empilweni ngani uqhubeke nalapho nomjolo lo nalapho la afika khona ngane nhlale khona kodwa yini uphume empilweni yami nomo